Kodwa uyawazi lamabandla nabefundisa ukuthi mangaba abazalwane beke basonta nje bandleni lakhona bashiya amakhaya bahambe bohlala kwamfundisi. Lo mfundisi ojabulela ukuthi abazalwane baphithize egcekeni lakhe. Ungathi uyafika ekseni ufica abayizingiqa egcekeni. Bagcwala igceke baze bagcine sebefana nomfundisi nomkakhe. Izingane zakhe ayizalayo kusuke sekungazi ukuthi abantu abazocela imikhuleko. Ufica idabukisa izingane zakhona ngisho ihamba egcekeni zethukile. Abakhululekile abazalwane. Abakhululekile abazalwane kungaphucwa izingane zalakhaya impahla zokugqoka ukuthi uze ubaba wakho netshela ingane yakhe ethi ngicela ungibuyisele le yajini yami engakuthengela yona ngemali yami unginikele nanga umzalwane at least yena uyakwazi nokuqala amaculo esontweni wena yini owake wayenza. Uthola ukuthi izingane zakhe usekayithethise ayicomparison nabazalwane kuze kube sengathi wayeyizalela ukuthi zibe abazalwane akhulume ngazi ukuthi wayeyizalela ukuthi zibe abaculi ngoba nakho kunabazalwane abaculayo esontweni sekufanele nezingane zakhe ezicule mayengakwazi ukucula uyayiphuca impahla zokugqoka. Abazalwane abanye abahlala balala emakubo kodwa kuba ukusa bazohlala kwamfundisi abasadle emakubo makusile kuzohlala kwamfundisi kuthengiwe izinkwa inqwaba kudliwe lana kuphuzwe nombhubhudlo. Ezala ekhaya ingane sezeza zaca zancane zibangiswa yinga abazalwane ukudla ayisadla ayisadeli mangabe zidla ayisuthi ngoba ngisho ngathi iyadla bangabe bayithethisela ukuhlafuna kuthi uhlafuna kanjani uhlafunisa komhedeni umuntu ongakholwa awuboke uhlafunise kwanabo osibani kukhonjwa abazalwane. Konje abazalwane omama abaganile abanemizi bafica bashaya ngey'nqovu zamaringi bavuka ekuseni bashiya imizi yabo bawa ayina amabhuluku kamfundisi. Thothi kunomama womuzi osevuka ekuseni waza kwamfundisi wafuka wayishaya iwashing kamfundisi yagcwala ulayini. Bawashe baze bawashe obraba kamama umama nkosi yami ngisawashela umama. Mfundisi nomkakhe bavukile basemsebenzini bashiya ingiqi zabazalwane ihleli. Ucabeka ukuthi lana sisonta lani seJerusalema ikuphi wona umzongcwele ngoba hayi ungazi ukuthi akusonteki kahle mengabe usukela ngasekhaya kuhlalwa kwamfundisi ungathi kusondezelwa ivangeli. Ngathi kusondezelwa ivangeli futhi abamthandisisi kahle umzalwane ofika esontweni ngesonto ongathandi ukuzohlala ongafuni le lifestyle yokuthi kuzokuthi umfundisi kuzohlalwa nje isonto lonke. Hayi abamthandi kahle. Abamthandisisi sengathi ukuthi akakholwa kahle umzalwane oqhamuka ngesonto sengathi nje ningahlale nikwamfundisi nomfundisi futhi akalankinga akaze abuze nokuthi njengoba izingane ingasalala emakhaya abazali bathini kunalokho uma ngabe ke yathi ufuna ukugoduka ungezwa kuthiwa bese bedinwa bethi bafunani kini ngoba okokuqala abantu bakini abakholwa. Uzwa kusho yona ithi ekhaya bangibizile angazi bangibizelani ngoba okokuqala njengoba ngila mina ngi-right mangila ngiyamuzwa uNkulunkulu empilweni yami ngiyamuzwa unamanga uze umfundisi uthi uze uNkulunkulu. Uze umfundisi uthi uze uNkulunkulu sekuyoba kubika ukuthi ubizwe kubo kuthiwe ekhaya akaqhamuke hayi nokuthi bambizelani bambizela ukuthi awu asakwazi yini na ngithe ngikuphi kanti ngoba mina ngikhona. Angithi ngikhona ngilapha kwababa ngoba nomfundisi usuke sebizwa ngobaba ngalendlela ukuthi usuhluleka wena ukuhlukanisa phakathi kwababa umzalayo nobaba. Uyawo umzalwane othi maye uthi wena bengithi usho ubaba wakho lokuzalayo athi yena hayi awungiyeke mina lo wangizala wangiletha emhlabeni mina ngisho ubaba wami kamoya. Ubaba kamoya kodwa akamtsheli ukuthi goduka. Ubaba kamoya akasho ukuthi awubuye ubabone ekhaya. Ubaba kamoya akasho ukuthi awubuye ekhaya ukuyocenta nje igceke ke kubonakala ukuthi nawe uyingane ekhaya. Uklina la igceke la ekhaya kwamfundisi uyikhipha yonke iwashing yakamfundisi bayishaye bayikhiphe bangapenda umuzi. Bangapenda umuzi ungezwa kuthiwa bacela upende maye baba sicela usithengele upende sifuna ukuvuselela lo pende wala ekhaya kodwa uthi uyobheka emakubo lutho akupendiwe upende sewathengwa waze wonakala uhleli akafuni ukupenda kuba uvela khale ngezifo athi ngiyaqula mina kuhlungu yonke le ndawo kodwa makuthiwa kupendo kamfundisi uye phambili. Ukuthi ngempela imizi yabefundisi amaJerusalema izingane kamfundisi ihlala ithukile zilala phansi ngey'ngubo ey'ndala kwathiwa yehle embhedeni kulale nangumzane ngoba uqala amaculo esontweni.
ingane kaMfundisi ayizalayo ayisakwazi ukuthi ekhaya i-enjoye. Uma kubuka i-TV uyifica ihleli phansi ithe noma iqoshe kusofa impintshekile, impintshwe abazalwane abanamakubo and hayi ngoba kuhlushe kwemakubo, hayi ngoba kulanjwa. Cha, kuzohlalwa la sizokotha ubaba. Ngcono kabi ukuyihlalela esontweni, ngcono kuzoyihlalela la kuthiwa babusisiwe vele abafela enkosini. Usho ufuna ukufela kaMfundisi uthi ufela enkosini. Ngisho kungathiwa hayi bo uma wakho uphethwe umkhuhlane, ngeke azaye kuma wakhe ephethwe umkhuhlane ukuthi uma ungicika ngalento yokungafuni ukukholwa, ngoba kuba ukukholwa ukuhlala kaMfundisi, uma ungahlala kwaMfundisi awukholwa.